Hayi ngiyakuzwa ngomhlongo ngokusho angifuni ukuqamba amanga. Inhliziyo yami wayiphula. Kodwa lesicelo oza naso kumina sobanzinyana ukuthi sibuyele kulesi sikhathi lesi bade sibhekene nazo ekuqaleni sisathandana nekusafana nakuqala. Ngeke ngikukhohlise. Cha Mageba, okunye engingakucela kuwena, ngiyakuzwa ngendlela okhuluma ngayo nesicelo sakho. Kodwa mina engikucelayo ukuthi ngisacela bandla ukuthi noma ngeke kusafana nakuqala sizame at least, and angiboni ukuthi khona into esesizofihlelana yona namafoni ethu njengoba kade singathintelani wona. Sesizothintelana nje, sesizobe i-couple nje right. Ngiyacela sibuyelane, sithandane ngendlela ebesithandana ngayo because mina ngisakuthanda lo ebade ngibuyelene naye umuntu engikade ngadlula kuyena. So ngiyacela Mageba zama ukulungisa leyo nto. Ngiyacela angiyiboni nje ngidlula nje kanjalo kuwena empilweni. Because indlela owafike wangithanda ngayo indlela engakaze ngathandwa ngayo before. So bengicela bangithi sibuyelane. Cha mntwana umuntu angifuni ukuqamba amanga. Nami bengikuthanda yabo. Kepha bengicela ukuthi ngoba ucela ukuthi sibuyelane, bengicela ukuthi singayijahi izinto. Sihambe ngendlela encane, kancane kancane, sikuthathe kancane kancane. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba ngine-guest namhlanje, kusho kona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial kakhulu enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukuthi bahlanganise uthando lwabo. Kodwa kuyozosichazela kabanzi la behlangana khona nala bexabana khona baze bekhethe ukuhlukana njengoba esela today efisa ukuthi baphinde bazame futhi. So-ke asike sibuke ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Yebo sawubona. All right? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Nami uthuswe yini? Hayi angithukile. All right? Yeah, ngiyright. Awuba isibongo? Ngwamhlongo sibongo. Oh, ubhebe. Yebo. Awu ngathi awunayo ishow. Cha, ababana bamhlongo kwabhebe. Phinde kuthiweni Onjomani. oh sharp. So-ke ubuya kuphi kuphi emakhaya la uzalelwe khona la udabuka khona? Kusenanda. Okay, wakhulela khona Yebo. namanje usasenanda? No, angisahlala eNanda. Uhlala Ngihlala khona la ePine Town. Oh okay. Ngicela ungitsheleke ukuthi nihlangane nini nobhuti wabantu mekukuthi ubhuti. Nihlangane nini and nahlangana kanjani kwakwenze njani? Sinothemba sihlangane 2 years back beku 2023. uThemba. Yebo uThemba bhuti. Okay. Uhlanga wami nobhuti ngangisePine Town ngahlala ePine Crest. So Okay. lo bhuti bengimbona lekhe busy yabo busy yangilandela. So unganaki yabo. Semase ngifika kuma parkings ngilinde iUber. Wase lo bhuti ke eyang approacha nje. Wase sicela ukungihambisa mina ekhaya. Okay, unemoto? Yebo, ngase ngiyabona ukuthi okay, ayikwazi kind ubhuti because vele akabonani nje umuntu lapho otshontsanayo nje yabo. Wase siyangithatha ke wangihambisa ekhaya saxoxa, wathatha inamba yami. Saplana ukuhlangana nje sase siyaqala sajola ke sinathela. Okay. Ngaleso sikhathi manihlangana ube unayo umuntu othala naye? Yebo, bekhona into engithanda. Umshonisephi? Umuntu engithanda naye Hawa kuningi. Yena ke ubhuti wabantu uThemba ube naye umuntu obethandana naye? Hayi uThemba ngibona ukuthi bekhona because ubenake mina ngaso sonke isikhathi. Okay, fona njalo. Yebo. Wena? Mina ubekhona kodwa And yo angazi ngamchaza kanjani. Ubekhona kodwa wena umushem bewumuntu ebengimthanda kodwa ubengihlukumeza yabo. Oh, So okay. ngingakwazi ukuthi ngithathe ithemba lami lonke ngilibeke kuyena because bengihlezi ngitshela ukuthi vele shithi uyeza all right for mina. Oh, okay. Yabo. So nahlukana. Yeah. Okay. So ke bephethe kanjani ke uThemba? Yes, ngiyaunderstand ukuthi i-relationship vele mayisanda kuqala umuntu ukaziveze ubugolide bakhe and then kuya ngokuya. So bekwenzelani mhlawumbe nawe ubumenzelani nje nihlangabezana kwi-relationship yenu? uThemba ngasho ukuthi
uwumfana o-right because yonke into ebengiyidinga nje ngaleso sikhathi bengenzela nami futhi mengidinga nje bengihlezi available because vele nalowo bengithi ukhona bengayena umuntu obengi-interested kakhulu kuyena emva kwezinto asengenze zona. Okay. Yabo. Ya uThemba nje umfana o-right nje unothando oluningi ngingasho kanjalo. Mhlambe bese kwenzekile ukuthi nibe nomntwana? Okay, bengazi ngikhuluma ngayo leyo nto leyo. Okay. Ekhaya lakho bayamazi uThemba? Ekhaya bamazi uThemba. Umfihleleni? Noma mhlambe usasewumntwana, nje usafihla izinto ozenzayo ukukhula kwakho? Angifihli kodwa uThemba ngizothini umuntu engisanda kuhlangana naye angakomthathi as if mhlambe angaziwe ekhaya yabo because bengingakomazi kahle hle kodwa nje yena akaza kutshengise kubo. Bengingakaze nami ngikubone kubo. Okay. So ke nixatshaniswe yini ke njengoba benihlukene? Njengoba nihlukene? Sinothemba into esixabanisile shuthi lo muntu ebengithola naye before ngihlangana naye. Ngizothini ubesengithe kakhulu because bengihlezi ngi-understand yabo. Okay. Ngoba waqala mithi sokuqala lo bengithandana naye before wamithi sokuqala nga-understand. Kwaphela iminyaka ewu2 waphindwa wamithisa futhi nga-understand futhi. Then ngase ngihlangana noThemba. Okay, ngajula noThemba isikhathi eside. Wase siyancenga ke lo wa before. Ngase ngiyabuyela kuyena. Hayi kanjani manje angisho shilo nje ukuthi uhlukumezile lo muntu. Why ubusuyithola indlela ukuthi uthi putshu uphume kuyena ubuyiliswa yini manje kuyena because angicabanga ukuthi umuntu ohlukumezayo hamba isikhathi ashintshe noma angaziveza samuntu oshintshile kodwa nje angiboni ukuthi usuke eshintshile. Why ibuyela kuyena manje? Into eyenza ukuthi ngibuyele ngangimthanda kakhulu lo muntu manje angaze nje ngiyitshela ukuthi ngihlukane naye yabo. Okay. Manje uThemba usuke wathola ukuthi bengibuyelene naye. Yo. Manje safuna nje ukuthi sinoThemba silungise indaba yethu because ngimtshela naye lo before ukuthi manje ifinal angisamdingi. Yabona kodwa ukuthi akukho fair because phela uThemba akazaza kwenza into ebuhlungu akazaza kuhlukumeza kodwa manje sekufanele athwale icala angahlangani inhloko nalo because ubengekho ku relationship yakho no person lo obuyelene naye othi wena ubekuhlukumeza. So uyini eyenza ukuthi umthwalise lelo cala? Ngiyakuzwa uma uthi wamthanda kakhulu uperson lo wayehlukumeza awukazi uzibona uhlukana naye kodwa manje ubusunothemba and ubuhappy ngaye ubuyelelani manje mumva? Wayefuna ukuzisa uthe uziseleni uThemba ubuhlungu ngobani? Bengayitshela ukuthi uThemba uzothola yonke lento. Bengayitshela ukuthi uzoyithola yonke lento mina uThemba. Nangendlela ayithole ngayo ithole ngendlela wrong because ifoni yami uyena wayi-answer ngise-bathroom. Mina noThemba besingathintelana amafoni. Kodwa manje eyami ifoni uyithintile and shuthi kahle lento uyitholele yena. Yabo. Uyamgxeka yini ngokuthi ayi-answer ifoni yamuntu wakhe? Cha angimgxeki ngokuthi ayi-answer ifoni yamuntu wakhe kodwa nje yo wazi kwanzima. Ifoni yami ine-personality yami akanayo right ukuthi ayithinte because nami yakhe angiyithinti sidala. Uma ubhekile nje kusase uthando lolo olubuyeliwe olune-fence ukuthi yes ngiyavuma siyathandana si-right kodwa ifoni yami cha ngoba nami eyakho ngeke ngize ngiyithinte. Kusase uthando lolo uma ubhekile transparency dololo kanjani kanti ukuthi into esingakaze sajwayezana yona ukuthi sithintelana amafoni. Yabo. Manje yena mesethinte yami ifoni esethola kutholayo kuhetheka yena ngaleso sikhathi mina angikaze ngiyithinte ifoni kaThemba. Yabo indlela okhuluma ngayo ngazi uthi ezingela iyabamba because uyena phela o-answer ifoni. Ngizwe engazi ukuthi umbeka icala lokuthi aphendule ifoni kamuntu othandana naye kodwa ke ngicela ungiphendule la ngokwazi kwakho angisho ke story sakho ke ngokwazi kwakho nje ubona kuuthando yini ukuthi mesithandana singathintelana amafoni? Cha akulona ne yeah yona into engifuna silungise nami ukuthi size sifike lapho ukuthi sibe right nathi sifane nawo wonke ama relationship akhona la ngaphandle because ngempela angithandi sileke sibhesixabana sinoThemba sibanga umuntu
wa before yabo. So angisho uyazi ukuthi ufa lwembiza linesicefe cause mekuphindeka noma kuthiwa akusenzeki lokho okwenzekile before kodwa kwakhona enye into ivele ivuse naleya. So what if uThemba uyakuxolela niphinde nibe nonke mase kwenzeka okuncane uThemba mase ethi hayi mfethu hayi shuthi vele wakwade udlala ngami kwasekuqaleni. Hayi angiboni ukuthi kusazokwenzeka ngeke kwenzeke because nala kade ngihlala khona ukuze ngikwazi ukuthi ngiconnectane nalo wa before angisahlali khona ngimuvile ngezizathu nje. Okay. Because ubefika nasemsebenzini because ubesebenzela khona la ngihlala khona. Oh, manje eduze. ubefika ashintshele endlini nje. Bese kufana nokuthi umuntu ebengihlala naye kodwa uThemba engazi ngoba mina bengiyakuthemba uThemba ngezindlini. uThemba bazi ukuthi ngihlala nabazali. Manje ngifuna ukuthi ngimtshele yonke into engihlala. Hey neyimfihlo eziningi uyezwa yini? Manje ngifuna ukuthi yena njengoba lento ethe ukuthi ngiyona cha bengiyona kodwa ngiyathembisa ngizoshintsha. Sengishintshile. Ngeke ngisho kanjalo. Yo, uThemba personality yakhe njani? Ngokum-understanda kwakho kulesi sikhathi nje usambone ngaso umbone umuntu onjani? uThemba umuntu oright, akazwani nokukhuluma nje. Ana inhliziyo embi. Akanayo inhliziyo embi uThemba because akazi nje noma kuthiwa siyaqabana leyo nto encane angiphakamisela umoya noma akhulume nje something yokungithreatenisha cha. Akazi nje ayenze into kanjalo uThemba. But if athi uThemba yes sobuyelana soba right and akwenze ube comfortable eduze kwakhe kanti ufuna ukuzopheya. Ufuna ukukuzwisa nje lento omzuse yona nawe. Ngibona ukuthi uThemba umuntu kanjalo angakenze kanjalo. Okay. Ithi ngivele ngimlande ke because ukhona ngimtholile. Sicela imlande. Good luck. Kusilandela. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti umile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi amukele isicelo sethu njengoba sila sizozithoba kena sicele lokho esifisa ukucela kena. So ke asike sibuke izinto zezenzakalela zona. Sabona kunjani? Yes. Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibonga? Azulu. uZulu ubuya kuphi? So ngapha Mpangeni. Oh okay, khulela Mpangeni vele. Ewe. So usesendleni naye yamazi? Ya ngiyamazi mamshwana. Umazela kuphi? Umazela ngapha endaweni yethu uqala lapho sahlangana khona ngapha ePinecrest. Oh, Pinecrest. Ewe. So uyathokoza nje ukumbona noma ngabe kuthiwa awukayeza ukuthi ubizelweni ukumbona nje lapha phambi kwakho uyathokoza? Khona ukuthokoza kodwa hayi ngalowo ndlela. Why? Hayi inkinga sesabhekana nazo siphuma kuzona. Beningekho right. Ya. Yini bekwenze njani? Kwaba nenkinga nje ukuthi khona into engangibamba kuyona engenzela yona engaze ngiyithande eyangiphula inhliziyo. Okay, nasinahlukana. Ewe. Okay. So njengoba ula ucelile ukuthi sikusondeze eduze khona ezokwazi ukukhulumisana nawe ekubuka ubuso nobuso. So ngicela umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi uthini kuwena. Hayi ngizomnika isikhathi. Ngiyabonga. Usikhulumisana. Makebe mina uphizile la ka Black Life ngizokwazisa ngento esihlukanisile ukuthi iqaliphi kahle kahle size sifika la sikhona namhlanje. Lo muntu ongibambe engifonele efonini yami ezowahlukanisa bekumuntu obengitshola naye before ngijole nawe. Umuntu obehlezi efika endlini la bengihlala khona njengoba wena adwazi ukuthi mina ngihlala nabazali bengahlali nabazali. Bengiqashile eflatini la umuntu ade owafona umuntu owayesebenza khona lapha ngaphakathi la ngihlala khona. So wayefuna ukhiye ukuthi akwazi ukuthi angene endlini njengenjwayelo. Umuntu obengitshola naye sesijole naye 3 years. Ngamuntu. And now umfice khona ngahlukana naye ukhona wena. Manje sonke isikhathi wena ungenza isilima kusho ukuthi ungangitshela ngani sahlangana ukuthi kunomuntu okanjena ukuze nami ngizokwazi understand. Bengisafuna isikhathi esiright ukuthi ngitshele ngalento bengafuni ukuthi uzoyithola wena ngale ndlela othole ngayo. Ingakho ngizocela uxolo la ku Black Life kuwena Mageba. Ngiyaxolisa kakhulu ngiyazi isenzo sami kona asibanga right because nangendlela ekwenzeka ngayo ukuthi azagcine sengifonela sabuyelana ngendlela engaqondakali.
ngoba wangifonela wangincenga njengentombi yakhe phela yakudala. Wangifonela wangincenga wacela sibuyelane. Nje nami-ke ngase ngiyancenga because nami vele bekumuntu ade ngimthanda njengoba ngivumile nje ukuthi sibuyelane. Sabuyelana. Kuthe ngosuke kuvashile ngayo nade ngize ngithi cela ungilande ngase-Brown School. Ngoba ngangafuni ukuthi uze ufike ngasendlini because uma ufika ngasendlini uyena owayegadile vele egeyithini. Kwakuzoba ney'ngxabano eziba khona. So ingakho ngangiqambela namanga ngithi ngihlala ekhaya ngihlala efletini. Hhayi ngiyakuzwa ngomhlongo lokho kusho angifuni ukuqamba amanga. Inhliziyo yami wayiphula. Kodwa lesicelo oza naso kumina sobanzinyana ukuthi sibuyele kulesi sikhathi lesi bathi sibhekene nazo ekuqaleni sisathandana nekusafana nakuqala. Ngeke ngikukhohlise. Cha Mageba, okunye engingakucela kuwena, ngiyakuzwa ngendlela okhuluma ngayo nesicelo sakho. Kodwa mina engikucelayo ukuthi ngisacela bandla ukuthi noma ngekusafana nakuqala sizame at least and angiboni ukuthi khona into esesizofihlela yona namafoni ethu njengoba kade singathintelani nona. Sesizothintelana nje. Sesizobe i-couple nje right. Ngiyacela sibuyelane. Sithandane ngendlela ebesithandana ngayo because mina ngisakuthanda lo ekade ngibuyelene naye umuntu engikade ngadlula kuyena. So ngiyacela Mageba zama ukulungisa leyo nto. Ngiyacela angiyiboni nje ngidlula nje kanjalo kuwena empilweni. Because indlela owafike wangithanda ngayo indlela engakaze ngathandwa ngayo before. So bengicela bangithi sibuyelane. Cha mntwana umuntu angifuni ukuqamba amanga. Nami bengikuthanda yabo. Kepha bengicela ukuthi ngoba ucela ukuthi sibuyelane bengicela ukuthi singayijahi izinto. Sihambe ngendlela encane, kancane sikuthathe kancane kancane. Yebo. Yindaba uthi bewu. Why uthi bewu ngithanda? Bengimthanda. Awusamthandi manje. Cha ukuthi angisamthandi. Samthanda namanje kepha Safana. alisafani nelifana njengaqala khathi ngihlangana naye. So ukuze ube right enhlizweni udinga ukuthi fanele enze kanjani ukuze kuzobuyela kulesa simo lesiya. Ngiyakuzwa uma uthi ufuna ukuthi ngithathe izinto kancane kancane ingajahi. But mhlambe mase umbekele nje ngembaba ukuthi ngicela ukuthi kube ukuthi khona sizoba right kuzobuyela ngendlela engangikade ngikuthande ngayo ekuqaleni singakadluli kulesa simo siphuma kusona. Oh. Bengicela yonke into eyenzakalayo kuyena engibikele engitshela ukuthi u1 no2 kahle njengoba khathi ngimbuza ukuthi uyangitshela ngaqala ukuthi khona umuntu ayithandana naye. Because ngizokwazi mina ukuthi khona umuntu othandana naye. Ngoba namaze ngimfihlele izinto khathi ngifika kuyena. Na bengicela ukuthi ngangifihlele izinto. Okay. Uzula ngisho. Yebo ngiyakuzwa mina Mageba. Shuthi Mageba-ke uyangixolela ngamanye amazwi. And ngeke ngiphinde ngempela. Cha ngasho ukuthi ngiyakuxolela kepha bengicela futhi ukuthi singayijahi izinto. Mageba muthi singayijahi izinto usho kanjani mhlawumbe? Sho Ukuze lo nami ngizo-understand ukuthi kumele ngenze kanjani. ngisho ukuthi singashishi manje sesibuyela nje ngokuthanda lwethu lakuqala. Siqale ka-anje manje. Ngiyakuzwa mina Mageba. Awukho okuningi engingakusho kodwa ngasho nje ukuthi ngiyabonga and angiyimisele futhi ngokuthi ngiphinde ngikuphoxe nangesikhathi esizayo. Awukhululeka mamhlongo. Amaphutha enzeke empilweni. Ngiyabonga Mageba. Yeah. Ngiyabonga kodwa ke isikhathi sakho sinikeze sona uze la and ngiyabonga nje nendlela otshengisa ngayo ukuthi usanendaba naye and usayimisele ngokuthi uqhubeke nithandane naye. But engicela ukubuza ukuthi ubungakamtholi noma uphesini omusha noma mhlawumbe khona la usashela khona. Hayi bengamtholi bathi ngisayihlalele nje. Okay, bulinde yena. Bengilindele ngoba bengisazokhuluma naye. Okay. Yebo.
Ngicela umthembiseke ukuthi izinto osuyimisele indlela izinga lokuyimisela lwakho esikulona njengoba ufuna ubuyelana naye. Ngicela umuphi nje amazwi azohlala enhlizweni yakhe azowabamba okubonisa ukuthi wena uyimisele ukuthi nibe nonke. Makeba, ngiyimisele bandla ngokuthandana nawe isikhathi eside ngoba futhi namanje ngisakuthanda futhi ngisazokuthanda. Ngiyafisa nami futhi ngize ngigcine ngikwazi nomndeni wakho nawe waziwa nasekhaya. Nje sithandane nje kahle ngendlela e-right. Ngoba vele anginabo abantwana nawo nabo abantwana. Mhlawumbe singenzeka size sigcine sithola nabantwana sakho umndeni. Yebo Makeba. Hayi cha ngiyakuzwa Momhlobo. Yebo ngimisele kakhulu. Angifisi nje ukuthi ngiphinde ngikuphoxe futhi. So right. Hayi si-right manje. Ngoba besishilo ukuthi ufuna ngaziwe nakubo nami ngiyathanda ukuthi aziwe nasekhaya. Mbukela bekhaya ngiyathemba ukuthi nani niyazibonela ukuthi hamba kanjani and siwinile. Okuhleke kunakho konke ukuthi sizobabhukhela i-picnic bahambe nje bayozithola nje baqale phansi ka-anje ubhuti echazile ukuthi abangajahi izinto ngokubuyelana kwabo. So ke siyathemba ukuthi le relationship ayizophela kungesikhathi singanani kodwa izoqhubeka bathandane ngothando oluqinile. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.